obingelayo usikhuni oyinyanga wasezweni lasePortshepstone. Ake ngimnika usizo ke bafethu olu-right la mahhala, usizo olulula. Asenze kanje. Thola i-cinnamon powder. Uthole i-rough salt. Ubese uyakuthatha lokho, angithi manje ngikosha into eziningi ngoba ngizonidida mengisho into eziningi. Thatha i-cinnamon powder, i-rough salt, ukuthatha ukuhlanganise ndawonye. Ubese ugeze ngapho. Ugeze ukhulume, ucela inhlanhla, ucela into ezi-right. Angithi la senzele ukuthi imali engakubaleki kakhulu. Okay, yasibuye. Kunabantu la abanenkinga abangayitholi imisebenzi, unyaka uyaqala manje bafowethu. Ama companies aba waqashwa abanenkinga emjolweni zonke indawo. Asenze kanjena ke. Ngitholele mfowethu noma uhlushwa imoya emibi izokusiza le. Ngitholele ubulongwe benkomo. Ubulongwe benkomo uphethe ihlahla eziningi la kade isuke idla khona inkomo bese kuhlangana phakathi. So sekumuthi lo ubechaza ngelanga. Ubulongwe benkomo benza into eziningi but okwamanje ngifake la. Thola ubulongwe benkomo. Thola amaqanda u3. Uthole ubheka isihlahla esiziwele noma esitshekile isihlahla esike nje salwa nomoya, yabo salwa nomoya siresist ukuwa. Mawathola lo sihlahla uthatha impande zalo sihlahla uziqobe uzifake la. Sesithe ubulongwe benkomo, amaqanda ilesi sihlahla impande zakhona. Hlanganisa ndawonye lento le bese uthola impepho. Uqobe impepho bese ufaka phakathi. Uthathe uqume ngakho. Qela uqhuma ngawo bese ugeza ngakho. Uma uqhuma ufuna ukukhuluma ungaqhuma uthule. Uqhuma nje uyakhuluma, ucela into ozicelayo, kusuka isinyama, kusuka imoya emibi ekulandelayo, kusuka amathunzi, kusuka izichitho. Qhuma ngawo lento le uphinde ugeze ngayo. Uma ugeza nakhona ukhuluma kunje bese ugeza kusuke u1 no2 no3 zokusho zonke into ezimbi osuke sozisusa kuwena. Yabona ke namhlanje benginika nje lezi ezu2 zithatheni izisebenzise zimahala, yabo ukuthi akukhanga mali usizo la mahala ha. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Thank you.